Sanibona bafethu, uvani lo. So namhlanje sokhuluma ngendaba yomuthi ebholeni. Yabo, sokhuluma ngendaba yomuthi ebholeni. Abantu abaningi kulamaviki esiphuma kuwona. Yabo, in the last 3 weeks esiphuma kuyona, bajaja izenzo ezenziwe Orlando Pirates miyodlala kwi-Champions League. Yabo, nkosikazi beyodlala away against i-MC Alger. Yabo, kunanezinto ababeyichelela egroundini. Yabo, njengoba sibona la, sibona uRasebocha. uRasebocha uphethe uRaf Salts uchelele egroundini. Yabo, uRaf Salts ke siyawazi uxosha ama-bad spirits uRaf Salts. Yabo. So njengoba ngizokhuluma ngomuthi, abantu abaningi mhlawumbe yabo lento le bazoyizwa mhlawumbe abanye bazoyiphikisa. Yabo. Umuthi ebholeni yes akusiyonto eshiqala manje into endala siyayazi nje indaba yomuthi ebholeni yebo siyayazi wonke ama team akhona la ku Betway Premiership not wonke per se but the big 3 teams akhona la ku Betway Premiership yebo they are known to use imithi yebo ukuthi iyasebenza noma ayisebenzi but ngizokuchaza manje lokho they are known to use imithi mina ngikhumbula kahle uShalulile kudlane Orlando Pirates le eMTN final uShalulile wawisa imentshisi eyineyintambo zesizulu. Yebo leyo mentshisi kuyiseni kwakhe akaphindanga waba kahle uShalulile yebo Sundowns yahamba ke uthenga i-track eyiningi njona iyibona Sundowns isine-track eyiningi manje because uShalulile walahla imentshisi yakhe yebo but ke ngizokhuluma la about indaba yomuthi umuthi bafethe ebholeni awusebenzi sibe nje neVAR umuthi ebholeni awusebenzi into ekwenza udlale kahle ebholeni ukuzethemba kwakho ukuthi hayibo ngifakile into lapha isaqala igame. Yebo njengoba ngifakile into lapha isaqala igame awuthi ngiyimisele khona izosebenza impela lento le. Yebo. Iyona mina ilogic yami. Yebo, iyona logic yami yemithi nje esetshenziswa ebholeni. Yebo. Uthi mufakile ikunikeza ithemba. Ikunikeza ithemba lento uthi uperforme kangcono. Not ukuthi cha. Yebo nalabo odlala nabo bazokubona uchelela yabo njengoba bekubona uchelela bazoshaya uvalo uthi wema labo nje bayachelela mfethu thina sichelela labo bazoshaya uvalo bathi dlana nabantu yebo even beza kuwena bezokumanga ngeke bakumaki kakhulu because bayazi ukuthi khona into oyifakile nawe nje ubuza kuyobona nebhola yabo nje mfethu unalowo mdlandla lo uyazi isikhonto ekubhekile yabo uyazi isikhonto ekubhekile nalozo zokumaka uyasaba ukumanga ukusaba nje ukuthi mhlambe ikhonto ezokwenzeka kuyena yabo so nje indaba yemithi bafethu musane nje ukulokunyalena le ayisebenzi kakhulu leyo nto le yanto isiza ngokuthi ikunikeze wena umdlandla yabo yeza umuntu oyifaka ikunikeza lawo mandla lawo angisho ukuthi yabo eminye yasebenza sengisho le yasebholini sengisho le yasebholini iningezi kuma comments nithi hayi mina ngiyazi yangisebenzela kanje sengisho le ebholini asazi kuminye yebo kufana nalento le yakudala yebo ngisakhulu nalomuthi lo kwanginogogo nje ngasekhaya wedayisa umuthi weintombi angisho ukuthi ngiyawusebenzisa akunolokho kuthiwa udayisa umuthi weintombi kuthiwa lo wamuthi ugcoba la emashiyeni ugcoba la emashiyeni base yokhulwa intombazane uyibuye ngqwe emehlweni yebo leyo nto leyo mina ngifuna uqombela manje engasebenzi yini eyisebenza lapha ukuyithemba kwakho uyazi ukuthi ufakini ufake umuthi la so uma ukhuluma intombazane emeli uyibuye ngqo emehlweni ukhulume nayo yabo uyitshela ukuthi uzizwa kanjani ngayo because awunikwa imiyalelo kuthiwa uyitshela ukuthi uzizwa kanjani ngayo yabo uyibuke ngqo emehlweni yabo wayibuka ngqo emehlweni yabo izothatheka yabo iyo kwakusho njalo yabo akazi noma ngiya-understand yini umuntu oyithembayo ingamenze ungakwazi ukuyenza leyo nto ungafaka imuthi yabo ingane ikwazi ukuqoma yabo so nje bethi indaba yomuthi hayi kabi ngifuqama sesiyasho nje nathi sesiyasho ukuthi hayi iPirates sebenzisa umuthi cha musani mafethu musani nje cabanga leyo nto yabo iRaf Salts le ithola uRasebocha baningi ama teams asebenzisa imithi yabo leyo nto leyo even Kaizer Chiefs iyawusebenzisa umuthi Kaizer Chiefs ngabe unumber 1 kuba iPirates isebenzisa umuthi ngempela ngabe ihlezi yowawina ama league ngabe mangaka ama league esinawo kube sisebenzisa imithi yangempela ngabe mangaka ama league esinawo yabo le nto leyani ukwenza uyithembe wena yabo uyithembe uthi hayi usek mbana ngizobashaya lapha